Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ushaqekile umphakathi wasehluhluwe wesigodini sasengodini emva kokutholakala kwesidumo somfundo wentombazane ezilengise ehlahleni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Usale ushaqekile umphakathi wasehluhluwe wesigodini sasengodini emva kokutholakala kwesidumo sentombazane elenga ngentambo ehlahleni. Lo mfundi okungakaziwa imbangela yokuzikhunga kwakhe ukuthi ngabe kube yini. Kube ukuthi utholakale egqoke iuniform yesikole sasebonga high school. Kube ukuthi ke uzibulale ngasesitolo kwantombazane kuline obheke ngase police station. Umphakathi kube ukuthi ushaqeke kakhulu ngasigameko sokutholakala komfundi lo ezibulele namanje okungakaziwa imbangela yokuzibulala kwakhe. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene ngaso lesigameko khona lapha ezigundleni zokuxhumana. uZipho Ncube uthe ulale ngenxeba umndeni zihlobo nothisha nabafundi akekho umzali okufanele abone isimo esifana nalesi senzeka kumntanakhe. Mquzula Mathe Mquzula uthe kodwa akwenze njani ngabe esikoleni ufailile yini na? Bafethu maningi kakhulu ama comment nami ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.